Phezulu bukelo. Akukho mina ubuze kuvuyo. Awukho kumina sithando sami sitshela sikhathi wena. Okay. Into ngaba yakazi. Siyavala incane amakota amehlo. Siyavala amehlo incane. Eyakho inkomo oyifuyile, ngisho ngabe kuthiwa zihlangene ediphini ziyinkulungwane, kodwa ufike ume nje uyibona inyakazi sisho ukuthi nansi yami. Ngiyacabanga ukuthi nabo ukufihla nje amakhanda kuphela angeke kube inkinga ukuthi ubone yakho ivele ngamanqe noma iveze isho ukuthi nansi yami. Amusucasha khona ula la. Usumkhombile. Casha nje Ubeke lapho nje umfake izinto ekhanda ukuthi uyibone yakho. Yayisathe intombi. Yabona-ke hayi siyabonga abantu bami. Alright, ngeza manje. Igama lami nguBuzanwa kaNgidi, uMakaNomusa Ngidi. Ozocelwa amuliswe aphinde kube umembeso osuka kaZamisa ngala kaZuba uze kuthina namhlanje, bese kuthi le mali engiyiphethe imali yesibizo sikamama ekade siyosilanda kubona ngaphakathi endlini. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba iyona ngane yami yokuqala engazibona ngayo ukuthi nami ngingumama. Uwumuntu o-right, onenhlonipho, obathandayo abantu, omthandayo futhi noma wakhe kanye nodadewabo omunye omlamayo. Ngithanda ukubonga kubantu bakaZamisa ngokuthi bathole umakoti o-right, ohloniphayo nomaziyo omunye umuntu. Ngibafisela impumelelo, bahlale kahle, bazwane, baqhubeke njengoba beveli beqhubeka namanje. Ngithanda ukubonga nje kwihlobo nabangani bakhe abamsingathile namhlanje ukuze wonke umcimbi wakhe ube impumelelo. Ngiyabingelela, mina nguMancane uZwelihle wakaNgidi. Kahle hle njengoba sila ekhaya sihlangene ngomshana wethu la uNomusa owendela kaZamisa isibongo. Kahle hle uwumshana la ekhaya, siyafisa ukuthi namhlanje usuku namhlanje engathi konke esizohlangana esihlangene ngako kungahamba kahle, kuthi noma sebefika basemzini sibambisane konke kuhambe kahle. Siyamcelela-ke umshana wethu ukuthi ayiphathe kahle nala yakhona, aliphakamise iflag lakwaNgidi, asikhombise, asenze sibe bakhulu, sibaluleke emndenini wakwaZamisa. Iloko-ke sikufisayo namhlanje, usuku namhlanje. Siyacela ukuthi konke engathi bonke bangayiphatha kahle abantu, kungabikhona ukuphilizisana konke. Zamisa umfana indodana. Ihlanganisa ukuyisa izibizo emzini wakaNgidi. Ngicela inhlanhla ke konke lokho esizokwenza ukuthi kuhambe kahle. Noma siyohlangana lapho esigodini sase egudwini ungabikho umsindo, abantu bangaxabani, kube kuhle. Igama lami nginguMalusi wakaZamisa, lapha kusendaweni yaseMgobhozini eMnini. Namhlanje usuku olukhulu lapho ngihambisa khona umcelo, umemulo, ibizo emndenini wakaNgidi endaweni yaseGudwini. Engikufisa kakhulu-ke namhlanje, ngifisa ukuthi nje konke ngathi ngahamba kahle, bonke abantu abamenyiwe ngathi bangaphatheka kahle, zingabi khona iy'nkinga ey'qhatha iy'godi njengoba kuhlanganiswe iy'godi ezimbili. Konke abantu engathi bangajabula nje ukuthi konke abeze ngako bakubone futhi bakujabulele, futhi kubakhuthaze nabo, bakhuthaze ngisho iy'ngane zabo uqobo ukuthi zifinyelele kulezi y'gaba. Nje ngiyabonga kakhulu ukuthi konke ngisabuka kuhamba kahle. Engikufisayo nje ukuthi abantu bajabule ngayo yonke indlela abajabula ngayo. La ekukhetheni intokazi kuyisimanyana esinzima, kodwa hhayi ngoba sinzima kakhulu, kodwa indoda nendoda vese ayivasi isuke ikhethe nje, ikhetha kwabaningi. Ila ubona khona ukuthi kahle kahle awumkhethi ngoba kuwukuthi muhle, ukhethe ulandela nje ingqondo, yabo. Ulandela ingqondo ukuthi okay fine, uyambona ukuthi lo muntu uma ngimthatha ngakwazi ukugada iy'nto zami, so ungomunye wengimbonile cha iy'nto zami angakwazi uzigada, inkinga ngeke izibe khona. Emndenini nje ngingafisa ukubabonga, ngabonga abazali bami, ngibonga abafowethu, ngibonga usisi ngako konke abakwenzile ukuthi umcimbi ugcine uphumelele. Ngiphinde futhi ngibonge abasekhweni lami ukuthi benze umsebenzi omkhulu ukuthi bangibukele, ukungimukela nje ukuthi lo mcimbi ugcine uphumelele. Ngiyababonga kakhulu ngoba ngale kwabo ukuba bengimukelile lo mcimbi ubongeke uze uqhubeke. Okay. Njengamanje okuzokwenzakala, sesiyaphuma-ke manje, siyahamba siya emndenini wakaNgidi, lapho-ke sihambisa khona ibizo nako konke. Ngifisa nje ukuthi nakhona namanje masifika futhi sengathi bangasimukela, basiphathe kahle futhi kuko konke abakuhlelile ngale, nathi sifike sikujabulele, nathi futhi esifika nabo bakujabulele. Uyabuya. Mina kwaMankwebeni. Bengemuva angubhuti. Bathi khona ekusebenzini. Ngicabanga ukuthi ngeke sibashiye besenzile. Basuka la. Kancane gogo, kancane gogo. Kancane gogo. Kancane gogo. Sorry ma, sorry, sorry. Awume nje kancane kancane. Ume nje kancane. Makoti, usibheke nje kancane. Sikhona la. Sisinokukhanya, sisikamkhwenyana. Uyena lo. Uyena nje lo. Anti wakazamisa. Nomntana naye uzokhipha ingane. Anti wakazamisa. Yes, omunye anti futhi wazamisa. Wee, wee, wee. Anti wakazamisa. Ngiyaqonda baba. Sorry ma. Uthi ubheka kancane. Kuthiwa lesikhukukazi. Asimatsheletshele. Usiphinde lesithombe lesi. Anti wakangqongo. Ngibongele. Anti wakangqongo. Omunye u-anti wakangqongo. S. Awusondele ingubo. Unelo uyithola kanjani anti? Sicela abuye asondele omunye u-anti wakangqongo. Duma! Abesondele mamkhwenyana. Uma kamkhwenyana. Mamkhwenyana. Sangena, sangena, sangena phakathi. Baba Namzane. Uyeye, Ulele singene. Baba Namzane. Uyeye, ulele singene. Oh, sangena, sangena. Sangena, sangena. Sangena phakathi. Sangena phakathi. Baba Namzane. Zothulana kuthuluma kumkamkhongi noshukela. No-100 rand. Kuyabona kuyabonelelwana. Kuseludukhana. Kuseludukhana. Sengala ngaphambi. Awuvukubeka ngikhona ngaphakathi. Ungena ngaphakathi. Ngicela seku right. Sikulandile ma, sikulandile makoti, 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 sikulandile ma, sikulandile makoti. Ngiyabonga. Abahambe bekhuzana, bebe indaba zomama bebelunga bebesondela. Malini lo baba? 500, 200, 200. Okay, hayi, seku-right. Iy'mbuzi lazintathu yes-4 imali futhi imbuzi yokuqala nayo eyabo othengiswa ngayo le ukuze ukwazi ukuthi uhambe lonke igceke upheke lezi mbuzi, uphekele babuyele abantu bakhe bazophatha inyama bazoyidla, ungayidleli emabhodweni, uyibuyise kubantu bayidle, kube kuzoba umkhwenyana. Le mbuzi othengiswa ngayo le ekhaya akusho ukuthi sewowale ekhaya, uhlale la ekhaya uhlofoze iy'nkukhu la egcekeni, kuvele kuphume ithambo ngewindi, uzofika uvakashile, phuma uhambe. Salukwazi, khona yakho imbuzi la, uma kuvela umkhuhlane la ekhaya unika imvume yokuthi ukwazi ukuzobheka, uthathe umuntu ogulayo umhambise esibhedlela. Uma ngabe kuwukuthi aphume umkhwenyana nobabili nimhambise la, ngoba senabale ekhaya ngenye indlela seniyakwazi ukuthi nifake isandla nisike nosisi ngokunjalo. Uthe ucela eyakhe imbuzi kube kahle, kusho ukuthi-ke angizonika lezi lwane esandleni ngoba niyazibona. Imali ngeke ngiyitshele phansi, awuyibali lo mathina yini, ngithe 1500 njengoba kushilo. Aliphephezele iflag lapho. Bakwethu. Aliphephezele iflag lapho. Bakwethu, siyabonga. Abazohlinza iy'mbuzi bayipheke nawe. Ungazi bakwethu. Pheke iy'mbuzi la. Ngikho kungasuki ngoba kuza isifuba la. Insonyana. Indaba yesifuba lezi. Sikwazi ukusipheka. Niyabuya esigcawini, abantu hamba nabo bakwazi ukubathola inyama. Yona nyama yini esinayo le ekhaya? Umhlubulo, inyama. Bani? Awukho la kangeke. Abe ngemuva lo. Insonyama nemkhongo. Ayosiwa lenyanga. Iyaphela. Lezinto zingakhulika manje. Ah!